Asikubiyele somwela. Pastor Winning yachaza amaphupho. Okubalulekile nofanele lokhu. Inamba isiza ngoba uyimember. Ngoba uyacontribute kwi-channel kuphela from 9 kuya 5 ntambama uyangifonela on WhatsApp. Sibeke uthawula amaphupho njengenjwayelo. Umenzi izwana ukuthi ukubona inyoka enamakhanda amabili okusho ukuthini sendlini. Akachazi ukuthi iphupho noma beyibona physically inamalona akabingeleli akaceli kunzima. Balike ngithe nje mangibheke iphupho ngathi ake siyenze video senzele omunye umuntu oyidinga ngempela ivideo asikhohlwe umenzi ngoba akayidinga lo lokubingelela lokucela. Sikhuluma nomuntu odinga le mpendulo. Kungenzeka kube khona isikushiya ngaphandle ngenxa yolwazi alilingana ulwazi esinalo singabantu. Olwami luzophela kunazi impendulo eziwu-3 umphupha ubona inyoka enamakhanda amabili. If you dream of two-headed snake. Two-headed snake, yeah. A snake that has two heads, yeah. Njalo ndaba. So la singakusho-ke. Ngokujwayelekile uma ngenze uphupha inyoka, kungaba uphawu olubi uma inamakhanda amabili. Lokho ngasho ukuthi kungenzeka kumele ube umuntu oqaphelayo ngoba ungase uhlangabezane nebhadi okanye ishwa lokushonelwa umuntu osondele nawe kakhulu. Leli phupho abanye abantu makuzoba nesifo baye bayibone inyoka enamakhanda amabili, uyabona? Number 2. Kwesinye isikhathi uma kungenze uphupha inyoka kuyaba uphawu uma inamakhanda amabili. Lungabe likuveza ukuthi ngenzeka kumele ube umuntu oqaphelayo ngoba unezitha ongenzeka zimbili zihlangene ngawe and futhi labo bantu abantu abaseduze kakhulu nawe laba abakokhela loluzungu noma abakha into ewuzungu olubi ngabe bayakhela wena noma bayakhela umndeni wakho, yabo? Kodwa kuyoba abantu ongaba abantu abasemndenini futhi noma abantu abaseduze nawe. 3. Ngokwesintu-ke kuyenzeka futhi ukuphupha inyoka kube uphawu oluhle uma inamakhanda amabili. Kwabanye lokhu kuye kuveza ukuthi kungenzeka kunethongo okanye isidalwa esikhulu esizivezayo nesikuvakashele wena, okukanye esisuke sidinga ukuthi usilungisele okuthile noma isuke sifuna ungeniswa ekhaya. So kungaba-ke umuntu uthi uyibheka ngokuthi isidalwa esiyikhehla noma isidalwa esiyisalwa noma isidalwa esinjani, kodwa sokuyisidalwa esikhulu, yabo? Lingaba khona igama abangalisebenzisa futhi elibika leso sidalwa omunye umuntu athi hayi la nanti igama asiphi igama sesidalwa leso, kodwa kuyaba isidalwa kuyaba yithongo kwabanye, yabona? Engeza sivakashile siyaziveza okanye sifuna ukuthi isilungisele okuthile noma sifuna ukungeniswa ekhaya kuze ngokwe-context yangaleso sikhathi ukuthi uyibona yenzani wena, yabona? Sewakuluke besibeka la uma ubona inyoka enamakhanda amabili, omunye uyabona-ke lamakhanda amabili engaphambili omabili, omunye angayibona inyoka enamakhanda amabili elinye lisemsileni elinye ngaphambili, omunye angayibona inyoka enamakhanda amabili elinye lingaphambili elinye mhlawumbe lisesiswini, yabo? So it depends kulowo muntu osuke ephupha kodwa suke inamakhanda amabili, yabona?